Amen bazalwane. Incwadi kaLuka chapter 23 verse 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Amen bazalwane. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Father, in your hand I lay my spirit. Amen bazalwane. Ngicela ke sibuyele emuva kancane bazalwane. uJesu uyathathwa uyiswa phambi kwaPilato, uthathwa isixuku nabapriest. Yes. Bamangalela bathi lo uvusa abantu uyabafundisa. Ngakho ke kufanele eyiswe endaweni ebizwa ngokuthi yikhanda. Okusho ukuthi uma ezobekwa khona noma kanjani akanqamuli, kufanele efele ukuthini uvusa abantu. Futhi wenza njani uyabafundisa. Amen bazalwane. Ngicela uyibambeke le ndaba. Ayikho into ekufuna ukuthi ungazi lutho njengomhlaba. Ayikho into ekufuna ukuthi uwe njengomhlaba. Amen bazalwane. Kodwa sithanda into eyodwa uthi noma umhlaba unjalo. Amen bazalwane. SinoJesu thina bazalwane. Amen bazalwane. Noma abapriest abakhulu nesixuku safuna yena ukumela ukuthi uyabavusa abantu. Kodwa izwi kaNkulunkulu lithi noma sebembulele uNkulunkulu wavusa kwabafileyo. Lithi ke izwi kaNkulunkulu uma umoya ovusa uJesu kwabafileyo nani unamandla okuphilisa imizimba yenefayo. Haleluya. Lento kaJesu iyathelelana ukhona lokuphila. Jesus. Hallelujah. Bayamthatha bamisa kuPilato. uPilato uthi ngilibona icala lakhe. Hallelujah. uPilato uyahamba uyababuza ukuthi ngabe uhlala kusiphi na isifunda lo noma kuyiphi province. Jesus. Bayasho ukuthi ukwiprovince kabani bazalwane kaHerod eGalile. Usethi yabona ke ngoba nama ngilifumana icala kuyena. Ngicela ke ukumthatha ngimise kuHerod. Uma emisa kuHerod, uHerod naye ufike uthi mhlawumbe ngizobona isibonakaliso esikhulu. Uyambuza amagama amaningi uJesu wavele wayithulela. uHerod wabona ukuthi le ndoda le ayinacala ake ngiyiphindisele nami kubani kuPilato. Umeyisa ke kuPilato lithi izwi kaNkulunkulu phakathi kukaHerod noPilato kwakunobuthe kwakunegazi elimpi. Wafika uJesu bazalwane wafika direct uthi wathanda wakho njema yokuthanda wena uthizitha zakho nomazibulala zikhulekele ufika kaJesu umsizi naye khona uzokukhula. Jesus. Umsizi naye uJesu uyakhuphuka njalo usizi nenkathazo khona izinto enkoshayo. Jesus. Hallelujah. noPilato lithi izwi kaNkulunkulu esefikile uJesu. Baba nobuhlobo kwakhande kubuhlobo kwakhona isimo esiguqukayo kubo. Hallelujah. Hallelujah. Akakwazi ukuthi uma esefikile kungenzeki lutho. Uyathelelana. Yingakho nathi uma sihambisana kufanele sibathelele abantu ngokwakhe. Yimuphi umoya otholakala kuwe? Hallelujah. Thank you Jesus. Moya otholakala kuwe. Uhamba ngamuphi umoya? Lithi ke izwi kaNkulunkulu wabona kuPilato uthi no. Akanacala. noHerod ubone ukuthi akanacala. Lithi ke izwi kaNkulunkulu ngomkhosi njalo kwakuyisimiselo sokuthi uPilato kube khona bazalwane kube khona yedwa oyisiposho amkhulula abantu. Ngiyacabanga kodwa ukuthi uma bemkhulula umuntu ngomkhosi babebheka ukuthi ngabe ubulela akabulelanga lo uJojina lesizamkhulula lo. Kodwa kwatholakala ukuthi uma
uJesu kwavele kwaqhokeka bazalwane le ndoda lebizwa uBaraba. Hallelujah. Wayekhane nesiqongo esithize emphakathini. Kodwa izwi kaNkulunkulu bazalwane lithi sekukhona uJesu ehlanganise noJesu bazalwane noma nomulali noma isiboshwa wathi uyakholwa wena khona uJesu siyakhuleka. Hallelujah. Jesus ukhulibosha ukhuleka babulali. Hallelujah. Asekho isono noma ngahlulela mina ubufika abantu Jesu baba Jesu. Hallelujah. Abayothi kasho kuyibopha khona bandlela khuleka abanye abazalwane beboshiwe. Hallelujah. Lithi kwathula amakatawo Jesus. kwanyaka sisekelo ungakwazi umtshela ukuthi ekhaya sinokhona nje baba Jesu khona into izosiphuka yasiphula. Jesus. Hallelujah. Bazalwane. Hallelujah. Bazalwane. Uma ikhuluma ke-Israel lithi bathi hayike thina sishiyelelo ngikhiphe uBaraba wakhulula uBarabas ngenxa kaJesu. Yakhulula le ndoda bazalwane nawe ngifakaza nge-living testimony khona izinto ezinkulu uNkulunkulu angikhulule kuzo namhlanje ngihamba ngikhululekile ngokuthi ngasondela kuye sesondela kuye khona wathi umphethe wengubo yakhe for 12 years waphekula. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lithi kwaNkulunkulu ngehora lesithupha kwashintsha umhlaba wabamnyama. Kwamnyama umhlaba wonke. Kwathi ngehora lesishagalolunye bazalwane waqala nelanga lafiphala ngoba lo Jesu simkhonzayo abahlabela abathi yena nayimvelo ilanga athemini ekhanayo lafiphala esolanda mina nawe sithi kaNkulunkulu kwadabuka isihema sethempeli kwadabuka iveli yethempeli lena umpristi ongena kuyona uma ehambisa inhlawulo yomuntu kodwa ngokufa kaJesu lithi kaNkulunkulu yadabuka kusukela phezulu yashona phansi okusho ukuthi mina nawe sesiyakwazi manje ukubheka kuye sibe sigqoke phansi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Asomething manje zongena phakathi kwethu noNkulunkulu akasekho manje osifikelayo osifinyelela uNkulunkulu sesifikela thina amaqabo ngokusondela kuye. Hallelujah. Ngicabanga kudala mawuqale nompristi umpristi wayengayihambisa inhlawulo yakho wayena mayizonela wayifela khona lapho kodwa manje sesiyakwazi ukuba